Everyone, welcome back to Sunday Live Trend. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I'm back again with them. Stop to listen to talking about umkhokha. Niyazi, guys, maku Sunday says nithi vango ngaseke nikulindele ke evikini eliqalayo. Umona ke kuMamzobe, guys, uyaqonga ngasho kodwa ke ukuthi ke lo mama ke ugimbela kwesakhe. She started by saying uDifa must take over the church after ukuhamba ke kukakhulekani. uDifa wayiqhathulula wathi angeke ayenzeke leyo nto, kodwa ke manje ke uMamzobe usekubeke kwacaca ukuthi ke uyena ke ekufanele ke athathe ke isikhundla sokuba ke umkhululi. uMamzobe uzohlangana noSibusiso oyindodana kaMaphalala nokuyiyona ke ezomfanga ekhanda kulento kade ke samgcina ka uSibusiso, kodwa ke uzobuya ke esezodidisa ke uMamzobe ke empilweni ekade ke eyiphila. Uzophinde asebenzise izikhwama zakhe ke uMamzobe zokuthakatha ukuthi ke abe namandla nanokuthi kungabi bikho sithiyo endleleni yakhe. uMamzobe will turn uNdlovu into her own zombie. Uzoqala ke manje uNdlovu, guys, amguqele uMamzobe, amkhothamele, enze yonke into ke ayishoyo. Angazi noma yimi ngedwa guys onalomcabango, but I feel like ababhali ke balomdlalo, they are taking us for a ride, repeating the same storyline over and over. Guys, ngoba phela sadlula kulento kaMamzobe ukuthi ke waba umholi wayibandla lamaJudiya, umthembu wamshaya, wajeziswa, yabona nje kwaze kwaba khona umshado, wa reconcile ifamily yakhe, wacela uxolo, wenza yonke into, walibona iphutha lakhe. Manje sibuya kanjani ke futhi, guys, like thina uMamzobe abuyele futhi ke esikhundleni ke kabusha. Asazi, guys, ukuthi uDifa ke uyomdivorce yini mayesembonile uMamzobe ukuthi useyibuyele ke endleleni zakhe ke zakudala. Esinye ke isicefe, guys, sikhona la umthembu usevashela uSiphamandla Maphusheni umtshela ukuthi akabuyise umhlambi wakhe ohlakazekile. Esingazi ukuthi ke uhlulwa yini yena umthembu, guys, ukuhlanganisa ke umhlambi wakhe ashaya oNdlovu noMamzobe ibandla lizibuyele ke lona. So nje, guys, kule nyanga kuminyene uTshumo, Mamzobe, uNdlovu, uSiphamandla, umthembu, uSifociya, uSibusiso, uMabusi nabathi uMabusi uzophelwa amandla noma ke amandla akhe azohamba ngenxa ukuthi ke lahleka izikhwama ke zizophindwe ifunwe nalezi izikhwama. So nje kubhizi kakhulu kule nyanga, guys. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye everyone.